sabingelela kwiDokotela TV, Dokotela 2+2 TV. Abanye bathi umufi, abanye bathi ubani. Hayi ke kulungile kasikho sizwe sakithi magumba banomhlaba wonke. La kufinyelela khona lo mbukiso bhanya. Hawu Nkosi yami, isikadla senyama. Isikadla. Nasazi isikadla nini? Isikadla lesesikhuluma uca. Nkosi yami ngumKristu mina. No more indaba yebhoki. No more indaba yempande zomuntu ezibaba sishuqula. NgingumKristu, ngingumntwana kaNkulunkulu. uJehova ungenzele umusa, oyisimangaliso bazalwane. Ingakho namhlanje ngithe ngazelele baqhamuka abazalwane bazongikhulekisa bebonga umusa kaNkulunkulu ngoba ampla ngadlule emhlabeni. Ithe ukuphenduka yebo imoto, aphinde yaphenduka yebo imoto, aphinde yaphenduka yebo imoto. Yasisala ngecala lathi, "Hawu, sasisiphuma nje isigadla sayilula sathi bewubuke bebathi baqedile kanti hayibo. uNkulunkulu ungenzeleni umusa. Angihambi ngedwa ke ngiphethe ikahlele ngizalayo umkhulu. Ngisemhlabeni nje ngenxa yayo le ndoda. Idlala indima eningi. Wena ususizakele nabanye abazaba sazosizakala ngenxa yakhe ubaba. Ukuba akekho ubaba ngabe angikho mina. Ngiphinde ngiphatha amakhosi. Ubekhona ezokhulumela odokotela bendawo ukuthi awu sizwile bathi isigadla nakho ampla sahamba. Hayi benge ngihambe mina. Bekuzohamba yona imoto. Angithi bazongithengela nje abantu bazofuna ama-account bangithengele nje. Bangithengele enye imoto ngilayela ababathi kuphelile ngami. Cha, isigadla siyaphila. Ngilana ke nabazalwane bami Nkosi yami. Singamaphara ezulu thina. Samukelekiswe ningakhohlwa njalo. iCD ngithe mina iyatholakala uyafona bese mina ngunika iCD yafika ngithe mina Zimbabwe Namibia ngathi phesha kwezilwandle ngathi wonke indawo yatholakala iCD enomyalezo and imnandi. Kodwa ke phela hayi ukuthi ibi competition cha. Ukuthi uJehova nje usenzele ini umusa kulonyaka. Angithi class? Awu. Bengisafuna ukuzwa nje ukuthi niyakwazi ukuthi uJehova usenzele ini umusa. Yebo, uJehova kuyasenzela umusa and nawe ngakwenzela ini umusa. Okusho ukuthi njengoba siphila sonke siphilela ini umusa. Okusho ukuthi umusa ungumusa futhi siyawudinga ini umusa. Ngaphambi kokuthi siqale siqhubeke nengxoxo yethu, ake lisho leyo ngoma ethi Jehova ungenzela umusa. Thatha mntana bona bese Nkosi yami Haleluya mathothe siyoni Nkosi yami Haleluya mathothe Hallelujah, mathothe Sikadla senyama ke lesi. Cha bazalwane, uNkulunkulu uyenzelana umusa. Mina ngingumfundisi ngiyafundisa kanti ngiyafundisa futhi ngifundise. Awuphinde futhi bona besifuna. Haleluya mathothe Hallelujah, mathotha Nkosi yami. Hallelujah, Nkosi yami. Bayayivuma, abanye bayayishiya. Uvuma kanjani? Uyakhetha.
esinye ushiyelani Nkosi yami ngiyabuza Yebo haleluya Dokotela athi ukhona la enkonzweni ukhulumela belaphi kwamhlabeni ngani isehle singivelele nasi sizwe amazwi engawasho amazwi engawasho esizweni sakamhlaba uyalingana nomhlaba wonke jikelele ngithi ebantwini sebekhulumile abaningi abasha abakuthandayo ngoDr 2+2 engisho ukuthi thina siyajabula ngoba silapha nje kwakhe njengamanje besizobeka wona umkhule wokukhombisa ukuthi siyamthanda siyafisa baningi abantu basafisa ukuthi beze kule ndoda bezokhuphuka ngoba umuntu lona okhuphula abantu abahluphekile kule ndawo yakamhlaba nguduma umhlaba wonke ngithi ke nami ngomunye odokotela abaseduza abamthanda kakhulu 2+2 nomunye usengafika uma efisa ukuthi ekhuphuke efike la kulezinga akulona 2+2 angisho ukuthi cha siyajabula kakhulu kumbona ukuthi uNkulunkulu uyasebenza unamandla kule ndawo yakithi nasemhlalo kojikelele kamhlaba lingana siyabonga kakhulu ngithi angibonge kakhulu nje nabazalwane anabo ukumbamba ngezazombili bemhlangabeze nangemkhuleko sonke sihlangene angibonge haleluya madoda Nkosi yami haleluya Nkosi vumeni udokotela 2+2 vumeni athi bayamngcwaba wafika sizwe siyakuhlonipha ngokuletha mina emhlabeni bingelela abantu baNkulunkulu siyanibona bazalwane yebo ngiyabonga ngibonga lolu suku olufike kimi ngesonto bafika kwazise kanzima wathi mayikhuluma ngashawa uvalo ngabuye ngami isibili uNkulunkulu wasethembisa ngibonga uNkulunkulu ngoba lokho wasethembisa khona eBhayibhelini uyakufeza kithi nami sengize lapha ngizobonga uNkulunkulu mbonge uJehova mphefumulo wami nakho konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele sibonga izenzo zikaNkulunkulu phezulu kwethu ngoba uyasisiza uyasivikela bonke abamethemba uJehova bafanisana nentaba yaseSiyoni engenakuzanyazanyiswa namanje noma zikhona izinto sithi ukhona ubaba semafini ithi ndoda ungenze lutho wena ukungibethela nokungibulala ubaba uNkulunkulu engakunikanga kuyovuma uNkulunkulu ukuthi ngifungibulala ngiyabonga Sesivuma haleluya madoda Nkosi yami ulele umusa lo musa usenze umusa ngiyacela basababe kunkulu nasekhona ngibonile moyo ngelana kodwa lokuntando yakho sebo umenze umusa ngenzela umusa baningi bambhekile ababani ngabamfisela kubithi kodwa besa umenze lo safude
Yeba senyama musa Shoma bethi baqedile musa musa nachebo ongelo musa sebe tibaqedile ngaya batesu bemenzele sisesa afunga ayakume onabe umenzi Abasikis gata senya amofuke wasi wakho bonke lokusona abas ukuluba umenzelelo Sada siyathinta siyabusisa bahlekisa ngakhuluma ngegama lakhe ambeka kabiso madumenzelelo Kata senyama, hlale thembeni, uhlale enkosini, di-artukasu, hlale thembeni, yelele uzobenzele. Hayi bambeni. uJehova usenzeleni umusa. Siyabonga kakhulu. I-DVD izophuma very soon. I-DVD izophuma, i-album siphumile. So i-DVD iyeza very soon. Nisixhase kakhulu ngoba uJehova uhlezi esenzela ini umusa. Siyabonga.